Belele ma comrade nonke lezo benilalele khona le video. Ngiyathemba niyaphila. Ngicela sikhulekele nanku poison wale ndoda ekuthiwa uKhumalo. Siyacela usiyeke. Siyacela mfowethu usiyeke. uMK akuwona wakho owabantu. Asiyanga kuwona ngoba silandela wena sikwazi. Asinayo nehistory yakho kwezepolitiki. Laba sebekufumbathisa imali Khumalo. Stika kubona usiyeke thina. Cela la ukhona uzololela khona le video yami. Ngiyaphinda sikwazi Khumalo. Na kwipolitiki azange sikubone. Siyeke siqhubeke lombutho wethu. Sila ngoba sasilandela umsholozi sazi imisebenzi yakhe kaMsholozi. Wena sazi lutho lwakho. Qhubeka ke udle la udla khona igwinya lakho. Ungasifaki thina. Ma comrade ningadidiziswa uKhumalo. Akahamba oshona njengojaya isibhekilini. Angeke siphathe u17 uthala lo muntu kaBaba. Acela uzophatha thina. La ekhona akahambe mayithanda bele kaGogo. Asinankinga futhi ngoba sibona umuntu besebenzela abantu.